ubona abantu abangakholwa bethi iBhayibheli liyayiphikisa nje. Hayi ngoba iBhayibheli liyiphikisa, kodwa yiwo amakholwa abuya ayiconfuse wona. Bayidide nje abantu bayiqede bathi nya. Akhulaza befundisi. Babuye bayidide nje bayiqede bona. Bese umuntu ongakholwa kathi hayi iBhayibheli liyayiphikisa. Yabona? Indaba ngisho lento na ukuthi sashana sihambe emingcwabo la. Sizabe befundisi lapha emingcwabeni bekhuluma. Hawu njengoba beshonile nje sesekhaya sesezulwini. Sezimamukela ingelosi. Siyajabula ekhaya ezulwini kajatshula. Sesekhaya ezulwini njengoba efile nje umuntu. Kuthi mina lapha lo mfundisi kodwa uyazi izinto. Bese uyofunda umbhalo wabaseThesalonika abokuqala. 1 Thessalonians 4 verse 16 no 17. Lo mbhalo uthi inkosi uJesu iyowehla ezulwini ngecilongo nangephimbo lengelosi enkulu. Ehle ezulwini lapho hlaba wonke uyebona ukuthi awunanga uJesu. Ngisho nalabo bangakholelwa kuye abangikholwa uye bayabona ngalelo langa ukuthi awunanga kwasha. Futhi abazokuthi ngeke ukuthi kuyobe kwenzekani bayobona kahle yilenze kahle ngalelo langa lelo. Lo mbhalo mawuqhubeka uthi khona abafileyo abakuKristu abafa bekholwa inkosi uJesu lithi bonke bayovuka ngalelo langa. Bavuke bonke bese ukuthi thina siyobe siphila uma kuzobe sisaphila uJesu mayefika sithathwe kanye nalabo abavuke ekufeni senyuselwe kuphi ezulwini sihlangabeze inkosi emafini. Lisho njalo iBhayibheli. Manje ke wena mfundisi yomungcwaba lapha emngcwabeni uthi umuntu usesezulwini wamukelwe ngale nkathi sefika uJesu bawuphinde behle futhi bezovuka la emhlabeni. Ngiyabuza bawuphinde behle bezovuka emhlabeni. Yindaba befundisi ngikhuluma into eshayisanayo nesho iBhayibheli. Ngoba iBhayibheli ithi abantu bayovuka mhla uJesu efika. Bayovuka abafileyo abasenkosini ibona bavuka kuqala. Ngesingisi bathi first resurrection leyo. Abantu abavuka lokuqala lona. Ngoba bevuka ohlukene kabili. Khona uvuka labantu abahle abalungile okuthiwa ama good people abenza kahle ababekholwa inkosi. Kube khona uvuka labantu ababi aba evil. Hlukene kawu2. Kodwa lapho kuqala uvuka lokuqala lokwenza mhla uJesu efika. iBhayibheli iyacacisa lokho. 1 Thessalonians 4 verse 16 and 17. Ngibuza ukuthi kamani nanithi umuntu njengoba sweni imngcwaba nje nithi usesezulwini kuyajatshulwa ingelosi ziyabhiyoza ziyamamukela. Mhla uJesu ebuya lo bawuphinde behle futhi bazovuka na. Ngoba iBhayibheli alikusho lokho. Lithi iBhayibheli mhla uJesu ebuyayo bonke abasemathuneni abafa besenkosini uJesu bekholwa uJesu bazovuka ngalelo langa. Bese kuyima beye ezulwini. uNkulunkulu wami bafundisi. Ake nikhulumeni into ebhalwe eBhayibhelini bakwethu. Niyakhuluma into enicabangayo ngoba iBhayibheli abantu abaye ezulwini babili. Abantu abaye ezulwini baya bephila bengafile. Zange bafe basebezulwini baya nje bephila. 2. Angikhulumi ngoJesu la. Ngiyeke indaba kaJesu ngoba kaJesu phela isobaba. Umuntu oqala owayezulwini wathathwa uNkulunkulu Enoch. Wamthatha ephila akazange afe. Umuntu wesibili Elijah wamthatha ephila akazange afe. Bona abantu akushoyo ukuthi bathathwa uNkulunkulu lapha babili. Manje yini khona nabefundisi nikhuluma into ephikisanayo nalokho kusho iBhayibheli. Ngenxa ukuthi uJesu wakhuluma istory sika Lazarus nesiqebi. Sengathi ke manje abantu uma befile ke same time bayezulwini. Ngenxa yaleyo yamzekela uJesu awukhuluma. Ake nibheke leyo nto befundisi. Ibhekele leyo nto leyo ngoba yini la beninikeza abantu abangakholwa uNkulunkulu ukuthi bathi iBhayibheli liyayiphikisa. Lokho silungisana namaphutha ake enwenzayo nibe ningabefundisi. Siyasibona befundisi thina but sifunda iBhayibheli. Sikholwa uJesu. Nani ke bafundisi khulumani into ebhalwe eBhayibhelini. Hayi futhi bakithi. Hayi bafowethu. Bese umuntu lokho ekumema ke hayi wokuse lapha esontweni lami wengobe. Mina ngihamba namasonto mina umuntu ezothi uyakhuluma into engayizwa la ngoba ngeke ngize ngithule. Yabo so ngcono ngingayi kulelo sonto lelo ngoba umuntu uma ekhuluma into engayizwa ngizophakamisa isandla ngithi ngoba phela mfundisi iBhayibheli lithi yini uthi wena bese kungabe kusezwakala kahle ngibonakala njengomuntu ongahloniphi. Ngakho ka angifuni lokumenywe emasontweni la hayi ngoba ubokuze esontweni lethu ubokuze esontweni lethu ngoba seza usesiyufakazi kaJehova siyakumema cha ukuthi angisesiyufakazi kaJehova akusho ukuthi ngilahlile
sengizoloku ngimenywa nje emasontweni ekubeni nibe nikhuluma into engayizwa kahle sameke ngandza ukuthi mina ake niyibheke leyo befundisi ibhekeni le ibhekeni khuluma into nitshela amakholwa into right ngoba abantu bayamthanda uNkulunkulu kodwa ngebhadi abafundi abantu iBhayibheli hlobo bathembele kubefundisi ukuthi abafundisi bathini bese bethemba lento eshiwa abafundisi ke balalele lokho bengayifundeli bona wonke umuntu ophilayo nje wathi umuntu umefitha uNkulunkulu hambile uNkulunkulu semthathini ngisho ingane encane elalele iyakhala ifele ubabayo hawu uNkulunkulu umthathini iyabuka ingane hawu uNkulunkulu wami kanti lo uNkulunkulu njalo uzongiphuca ubaba ngikade ngisaphila kamnandi kangaka ngabe ngikhuluma into ebhalwe eBhayibhelini iBhayibheli lithini ngokufa ukufa kuzophela nini yabo abantu abafile bazovuswa nini iBhayibheli liyasho abantu abafile bazovuswa nini alikufihli lokho hayi ukuthi umuntu omefile nje same time usehambile usesezulwini ke seziyabhiyoza ingilosi seziyajabula ziyamamukela kubhalwe phi lokho kubhalwe ngiyabuza imibuzo le ama questions aphenduleni nani makholwa ake nifundeni ukubuza izinto kubefundisi kwamanje ube yimvu nje uyalandela nje awubuza uyalandela uyimvu nje wena nibe nifundisa izinto engabhaliwe eBhayibhelini fundiseni ukubuza buza ngoba kubalekile ukwazi sikhuluma into ebhalwe eBhayibhelini na umbhalo kaMshumayeli lapha eBhayibhelini 9:5 uthi abafile abazi lutho abantu abafile yitho esibonilanga leyo short ababona abazi lutho kusho iBhayibheli kodwa nina nithi umuntu umefile usezulwini ingelosi ziyamamukela niphikisa into eshoyo iBhayibheli lithi abafile bazovusa mhla uJesu ebuya nazi incwadi yaseThesalonika le ngishilo iyakusho lokho but niphikisa lokho nini nithi umuntu umefile semjami ezulwini so lina mangani iBhayibheli phoma lithi bazovuka mhla uJesu ebuyayo ngiyabuza befundisi ake nibheke leyo wakwethu niyake lokhu nisimemele emasontweni la nibe nikhuluma into esingayizwa kahle kulungile ke bye imthondoni Bhekizwi Shangase ngiphawule la ngale nkulumo kaTshatha ikakhulukazi into eyenza ukuthi ngiphawule ile yandawana nje encane la ethi khona wonke umuntu ophilayo emhlabeni okholwayo nongakholwa uyombona uJesu Kristu uyofika kubonakala kuyona yonke indawo usasho nokuthi kuyozwakala ngamhla efika mina ke angikukholwa lokho futhi angeke ngize ngisajiswe inkulumo ezifana nalezo yize noma ke ngingezi umKristu ngihlale ngikusho lokho kodwa ngiyaye ngithanda ukuyixoxa izinto ezifana nalezi incwadi kaMateyu 24:34 uphendula nje le nkulumo kaTshatha uma ethi uJesu Kristu ngamhla ebuya uyobonwa yibo bonke abantu kunesikhathi la uJesu Kristu ayehleli khona nabafundi bakhe entabeni yeMnqumo kuyele incwadi kaMateyu 24:34 engikhuluma ngayo le ncwadi babembuza abafundi bakhe ukuthi ngamhla ebuya kuyobonakala kanjani ningakhuluka kuchaza uJesu kodwa ekugcineni uma esebacacisela ukuthi lento iyokuba nini yokubuya kwakhe uthi uJesu Kristu kubona lesizulwana sidlula kungakenzeki konke lokho okukhomba ukuthi izulwana ephila kuso ngaleso sikhathi ngaleyo minyaka sasingeke siphele sonke engabuyanga lokho kunginikeza umqondo ke mina ukuthi ayi isikhathi impela ngicabanga ukuthi sesambe kakhulu futhi ngingane encane iyabona ukuthi into engekho leyo uma ukuthi ubheka ngalendlela akhuluma ngayo ngoba abaningi abayichaza le ncwadi ngeyindlela ezihlukene ngiyakhumbula nje ukuthi uSithebiyela wakwakusho ukuthi incwadi ayiqondene nokubhujiswa kweJerusalem hayi ukubuya kaJesu Kristu kodwa ke mayelana nale nkulumo kaTshatha ngoba ukhuluma ngokubuya yena kaJesu Kristu incwadi nje engicabanga ukuthi angaphenduleka ngayo iyo le kaMateyu 24:34 ukuthi isizukulwana ephila kuso ngeke sisesidlule ngabuyanga bese siphinda sizobheka le ndaba yakhe ayikhulumayo ukuthi abantu abafayo balinde usuku lokwahlulelwa bese bevuka-ke khona ukuvuka okuhle khona ukuvuka bevukele empini laphayana angina
angikuzwanga kahle uma ekhuluma ngendaba yesicebi noLazaro. Ngithanda ukudideka lapha, akuveli kahle ukuthi kumina yini ayikhulumayo ngendaba yesicebi noLazaro, ngoba uma ekhuluma le nkulumo yakhe uyayigoqa nje uzovela aqhamuke sethi nje kuyona ningakhuluma ngale yancwadi yesicebi noLazaro bese ngabe sacacisa kahle ngoba phela iyakhuluma le yancwadi itholakala kuLuka 16 verse 19 yakhe 31 la uLazaro athi khona esefile ngoba kubenza kahle yena wawubona umbuso kaNkulunkulu kwathi isicebi waze walala esifubeni sika-Abraham. Lokho nje kukodwa kusinikeza umqondo wokuthi u-Abraham uxolo uLazaro wayeseduze kagogo wakhe uDavide ngoba waze wacamela esifubeni sika-Abraham noma uDavide, angisakhumbuli kahle kodwa ngicabanga ukuthi esifubeni sika-Abraham. Lokho kuyakunikeza umqondo ukuthi ngempela ikhona lento ethi ukubona umbuso wezulu ize noma kwakumzekelo lo kodwa wengeke nje lwamzekelo vele usuke uhambe emoyeni. Siyayithola futhi indaba yokuthi umuntu uyaphila uma esethuli, uma uyaphuma kuyena aphinda aphile. Lokho sikuthola kuLuka 9 verse 28 kuya ku-36 la abafundi bakaJesu bathi besentabeni beyokhuleka, kwathi ngesikhathi besakhuleka kwabonakala kubona uMose noEliya. Abafundi bakaJesu-ke baze bacela kuyena uJesu Kristu ukuthi ngoba usebeze babonakala uMose noEliya okwabantu ababekade badlula emhlabeni abakhelwe amadokodo. Lokho kusinikeza umqondo ukuthi babesaphila kodwa sebephila emoyeni. Manje-ke uyabona ukuthi ngicabanga ukuthi uTshatha ngendlela abeka ngayo agcwele kahle hle. Ngicela ukunqamuka la bese ngiqhubeka ngezansi. Abangakholwa baye bathi iBhayibheli liyakhuluma liyiphikisa. Kodwa futhi naye uyithintile le ncwadi kaLuka 16 ephikisayo lesicebi noLazaro ngoba sengichaza ukuthi akhuluma ngalutho ngayo. Uvele nje wathi washwambuza wadlula kanjalo. Uma siphinda sibheka-ke incwadi kaMshumayeli, uMshumayeli 9 verse 5, uMshumayeli 3 verse 16 ya 25 iyacacisa nje ukuthi uma ngabe umuntu esefile kuyaphela ngayo. Izisho ngisho ukuthi incwadi kaMshumayeli ithi umuntu uyafana nesilwane, okwenzeka esilwaneni kuyenzeka nakumuntu. Uma kufa lokhuya nalokhuya futhi kuyafa, kokubili kunokufa okufanayo, okukhomba ukuthi ayikho le ndaba akhuluma ngayo yokuvuka uma uzobheka incwadi kaMshumayeli. Uphinde futhi uzobheka incwadi kaZakhariya 3 verse 1 and 2 la sithola khona uZakhariya vezelwa umbono kaJoshua emi esihlalweni eduze kwesihlalo sikaNkulunkulu, eduze kwey'ngilosi. Ungayibuza-ke lapho ukuthi uma ngabe kungekho ukuvuka okuthize kwenzakalani pho ngayo uJoshua? Wayelandani kuleso sihlalo? Wayeseduze kaNkulunkulu esihlalweni sikaNkulunkulu uma kwenze njani? Ngoba phela ngokubeka kwamakhono ayathi uNkulunkulu uhlala ezulwini, isihlalo sakhe angikaze ngizwe kuthiwa siyesitholakale kwenye indawo. Siphinde sizobheka incwadi yabaseKorinte yesibili, sahluko 5 verse 1 kuya ku-5 uma ngingaphosisi, la umpostoli Pawule ekhuluma khona nabaseKorinte echaza ukuthi indlu yasemhlabeni idokodo lasemhlabeni nje noma ngingabeka kanjalo, idokodo leli lasemhlabeni uma lidilika sinesakhiwo sethu sasezulwini esingayokudilika noma inini, okukhomba ukuthi uma sifa manje siyahamba siyezulwini. Uzabeke ngisho ukubeka futhi ukuthi wonke umuntu ofayo uyofika aziphendulele ebusweni bukaNkulunkulu esihlalweni sikaNkulunkulu. Futhi lokho ukuveza njengento eyenzeka immediately umuntu efa. So uzobona ukuthi lezi ncwadi ngempela hhayi ngoba nakho ukuthi abantu abangakholwa abayibona iphikisana, izona uqobo lwazi iziphikisanayo. Yena indlela mhlawumbe abona ngayo azafake mhlawumbe igama lokuthi uyobonwa abantu bonke abaphilayo emhlabeni. Mina nguyena bengingeke ngizilisebenzise lelo gama ngoba uma ukhuluma kanjalo usuke usithinta nathi.
Mhlawumbe ukugoqa nje angisavamile kakhulu ukuyibandakanya ingxoxweni ezifana nalezi naseyimpikiswaneni ezifana nalezi, kodwa ngikubone lokhu kubalulekile ukuthi hayi angikuveze nami ngendlela engazi ngayo, okukhomba ngokusobala ukuthi uma ukhuluma ngeBhayibheli ukwazi ukukhuluma ngalo ubusuma kulento okholelwa yiyona wena ucabanga ukuthi omunye umuntu wrong. Kodwa kumele ulifundisise bese uyabheka futhi nendlela omunye umuntu azolifunda bese libuka ngayo. Ngaleyo ndlela iBhayibheli akulula ukuthi ungalifundisa umuntu, kodwa umuntu nomuntu libekiwe kuyena iBhayibheli uyakwazi ukuyifundela. Ngamafuphi-ke kungaba sengathi abafundisi laba basuke bekhuluma ngalezi nkulumo mhlawumbe ezifana nalezi nto bethi nje bayiphikisa badidisa abantu ukube sengazuthi ba-wrong. Abekho wrong, basuke befunda into ebhaliwe. Nje le ncwadi yabaseKorinti icacisa ngokusobala nje, icacile nje yathi mayisho ukuthi uma sifa siyahamba siyezulwini. Korinte 5 verse 1 kuya ku5 abesibili lapha baseKorinti. Ngicela ukuma lana nina besilo siphile nje.